Yengane zawethu kuphi nakuphi la ufuna khona lo mbuso njengamanje ngizodlulisa nje ukuxolisa kakhulu ngesenzo sami engisenze izolo ukuhlaziya ividiyo yaGwajo ekhuluma noBhaka nokuhlaziya futhi zonke lezi zinto. Kunabantu abathi ngithengiwe, cha bengathengiwe, bengivula amehlo lawa abafisa ukuthi bevuleka amehlo nabe bebuzile futhi ukuthi ngempela kwenzakalani iskesh noma yini leyana. Kodwa njengamanje ngiyabona ngazi ukuthi abantu baveza ukuhlukahlukana kwembono yabo futhi abanye baveza ukuthi uGwajo bamthanda kangakanani, abanye baveza ukuthi uBhaka abamthanda kangakanani. So ngiyaxolisa kakhulu kwabathintekile, kodwa lokho engikuvezile ngicanga ukuthi uma unomqondo uhluzile kahle ukubonile nawa kama-video ekuyiwona ebengiwapostile, check la futhi ema-video nami check ukuthi ngempela ikuphi ekuyikhona oku-wrong engikwenzile. Uma ukuthi khona oku-wrong engikwenzile ngicela ukuthi ningi-correct, ningixolele futhi ngiyaxolisa. Kodwa futhi uma ukuthi khona abavuleka amehlo ngiyabonga kakhulu kulabo abakholelwa kumina. Ngicela nenze sure ukuthi ni-stay tuned, ni-subscribe-ile na-like, nenze sure ukuthi niyakhomenta la kwi-comment section nisho ukuthi ngempela kwenzakalani, ngoba abanye bathi yabona nje khona omunye ngibonile ukuthi lona indlela angayi-understand ngayo system noma indlela angayi-understand ngayo social media uyithatha personal ngendlela yokuthi umuntu uma ngabe emthanda usuke emthanda ngaleyo ndlela yokuthi angacabangi ukuthi naye unamaphutha akhe. Khona othena awusayazi into ekuthiwa i-AI. I-AI into enjani na, into ekwazi ukuthi ikhophe i-voice yami njengamanje ebese ekhuluma omunye umuntu ebese kumethwa ne-voice yami kube ngazi ukuthi leyo nto ikhulunywe yimina. Alright ngane wethu, ngiyaxolisa kakhulu, angiphikisani nawe futhi angeke ngize ngiphikisane nawe. Mina bengiveza uvo lami nendlela engizwe ngayo. Since ngingaqalanga umlandela izolo uGwajo, ngingaqalanga futhi kumlandela ngoba esesebenza kweNyoni TV, ngimaze sasebenza kwiNhlaka Production esasakaza kweZululand FM. So ngokulalela kwami kunento othi noma ngathiwa uyayibhalelwa phansi kuthiwa ubani uthe umphikele lowo muntu ngobani wazi indlela ajwayele ukukhuluma ngayo. Kunento futhi engathi makuthiwa ubani uthe uvumelana naleyo nto ngoba vele obvious kuyacaca ukuthi uyena oyishilo lona. So nami indlela engizwe ngayo ngizwe ngazi ukuthi uGwajo lo bekhuluma noBhaka. Kodwa ngiyaxolisa uma mhlambe kwenziwe i-AI, cha ngiyaxolisa. Uma uthi futhi umkonkothelo la ama-voice note, ngiyaxolisa bafowethu, bengasiyo inhloso yami uxabana nabafowethu noma bengasiyo inhloso yami ukuthi ngiveze isayidi engazi ukuthi le-wrong. Kodwa mina bengi-advise la engi-advise khona, ngiyazi ukuthi angiyena u-advisor wakhe noma bani, kodwa nje besisho ukuthi hayi cha akaxolise esizweni njengoba abantu bemkhonzile futhi bemthanda, bekholelwa kuyena, bekholwe futhi ukuthi le nto ayixolisayo wayenze kanjani. Ngiyabonga ithuba mina nawe wahlangana kwi-comment section ngizivula khona nodaba. Stay tuned-ke, ungakhohlwa upress notification button, wenze sure ukuthi mase kufana amavidiyo kuba wena oqala uthola i-notification. Ulike amavidiyo wethu, wenze sure ukuthi uyakhomenta, uyawashare futhi nabanye abantu ekufanele efike kubona. Ngiyabonga ithuba.